Ngimfica utshela isithelo sakhe ukuthi masilale nami. Nansi inbox. Sicelo Gasa, ngikhuluma ngomfowethu owangishiyela ibele. Sazalwa saba babili. Abazali bethu bashone ngengozi yemoto engaqondakali. Wabe seba nemali waceba umfowethu uLindani. Kuningi okudidayo ngaye kamuva. Uza nendlebe nasi isigaxa semfihlo noSicelo Gasa. Bamba-ke part 2. Kuthi dwi kimi nakhe edlula ebheke kurondo wakhe. Nalamakhandlela amnyama waphethe ngesandla amabili alingena amathuna nawo mabili. Ziqhubeke-ke iy'nsuku nakhu kungena ama-truck esihlabathi kanye nawu-5 amatshe. Ngizibuze ngiziphendule ukuthi uLindani uyitholaphi imali yokuthenga konke lokhu kanye kanye ngoba phela akasebenzi. Shuthi ngithi ngisamangazwe yilokho kuphinde kungene i-truck nosimende omningi nawo futhi owala ekhaya. Kungakapheli ngisho izinyanga ezingaki nansi indlu u-six room wakhiwe uqediwe manje. Athi uLindani indlu yethu-ke lena. Aphinde futhi akhe omunye urondo omncane usewakha ngasemathuneni-ke manje. Hayi cha, Sicelo Gasa ngihluleke-ke manje ukuzibamba ngimbuze ukuthi kungani le ndlu eyakha ngasemathuneni igceke libe lilikhulu kangaka. Avele athi nje senginemibuzo eminingi uma ngiqhubeka kanje ngizohamba la ekhaya ngimshiye yedwa. Athi nje akadinge isicefe somuntu ozombuza umsangano abazali abasekho awuzoba-ke wena umzali uyezwa yini kusho yena Sicelo Gasa ngibone kukuhle ukuthula ngimnyeke omakhelwane bababaza indlela olindana asenza ngakhona izinto ezididayo nezingajwayelekile. Cha angifuni ukuqamba amanga ziyanginetha njalo uma ngilala kule ndlu yethu entsha-ke manje ngiyacindezeleka ngiphupha abazali bethu bekhala bengafuni nokungibheka emehlweni akusekhona okokuqala ngivuka naleli phupho ngigcine ngilixoxa-ke nakumfowethu uLindani amane athi nje mangimnyeke ngabantu asebashona ngaphandle uma nami ngifuna ukubalandela. Sicelo Gasa angisakhulumi lutho naye ngoba ngigwema ingxabano njengoba engafuni lutho nje engiyikhulumayo. Kuphinde-ke kutheleke amanye ama-truck esihlabathi nama-blocks kubiyeke manje igceke lonke lapho likhulu ngenye indlela igceke lala ekhaya kepha ukwaze ukulibiya lonke nge-blocks Sicelo Gasa. Aphenduke-ke manje uLindani abe umuntu engingamazi nje emva kokwakha nokubiya. Akasafuni kuzwa muntu nomlulekayo lapho ephambuka khona, akaboniseki nhlobo. Inkinga engixakayo-ke ukuthi imali uyitholaphi ngoba akukho lapho engingathi uyithatha khona noma utohoza khona. Ngisamangazwe ubuhle bomuzi nokubiyela okwenziwe ngokukhulu ukushesha. Avele athenge izimoto aqashise ngazo nama-tax awu-5 awathenge cash. Umhlabele izithwalo. Shuthi ngigcine ngibona ukuthi hayi cha liyabhubha. Nabantu sebeqalile-ke manje endaweni sebeyakhuluma. Okuthusayo ukuthi ubhuti wami useyasabeka wonke umuntu useyamsaba manje uLindani nakho-ke manje ekuseni kufika abantu bezoqasha i-taxi yakhe eyodwa bafice mina endlini enkulu yena ukurondo wakhe hayi cha ngibahlalise phansi ngiphume phela ngobheka ubhuti wami uLindani endlini yakhe karondo ngiyombiza kahle hle uma ngisondela kurondo ngizwe igama lami liphezulu Ngime ngincike ngodonga ngilalelisise kahle. Sicelo Gasa, ngicela ukukutshela ukuthi ngimfica utshela isithwalo sakhe ukuthi masilale nami. Ngizalele inja endlini ngenze njani uma kunjena ngise nginge ngizo lendaba. Hayi shuthi ngilalelisise kahle. Nanka amagama akhe ayiwasho. Sikhokho semali, khululeka ngesidlo sakho. Uzodla noma yinini isidlo sakho sikhona khona la kulamagceke ala ekhaya. Lowo kuzoba usisi wami unomthandazo. Sicelo Gasa ngicela ukukutshela ukuthi ngithuke ngivula amehlo kakhulu njengoba ngimi la phambi komnyango. Phela yimi unomthandazo. Aqhubeke ekhuluma ubhuti wami ngaphakathi. Unomthandazo ungowakho. Ngizobona ngawe uma usudlile wadela kuye. Mina ngikunika igunye. Ngiqaleke manje ngidunyelwe. Ngizama ukupopola ke la ngaphakathi ukuthi ukhuluma nobani kahle hle. Mangibheka hayibo inyoka phela le engakanani yona. Isho imnyama nemibala emhlophe. Manje mina ngiyinyama yenyoka izongidla ndlelani izidele. Kahle kahle hle ulindani uthwele yini na? Ngizibuza ngiqhaqhazela nakhe sethi ngiyinyama phela. Ngizokwenza njani? Kwakhona nje ukuthi sonke lesi sikhathi sihlezi nenyoka lana egcekeni akuhlali kahle kimi. Ngihlehle kancane-ke Sicelo Gasa ngibuyele kulabantu abangithumile nabangilinde endlini enkulu. Ngithi uyeza ngisho ngiqamba amanga angimtshelanga kwakhona uLindani ngoba ngimfice esamatasa ekhuluma nenyoka. Ngisathukile ngisashaqekile ngiyasaba ngiyaqhaqhazela. Abuye ubhuti bamqashe bavumelane nangemali bathi incane leyo mali kusho bona laba abazoqasha imoto bathi bazokhokha engaphezulu kwaleyo ahleke kancane ubhuti shuthi siyasebenza isithwalo sakhe aze athinte leli bhodlela lakhe elilenga emqaleni nalo kungathi libuye lishintshe imbala.